Asenibingelele bakule emakhaya igama lami ngumfana Philo wambuthuma ewushe bathi liyawushuzela ewushe namuhla ke babukeli ohlelweni lethu igemegeme zothando sinodadewethu sivakashela namuhla ozosixoxela naye inkinga yakhe ahlangabezana nayo othandweni njengoba sisezigemegeme zothando nje babukeli sinodadewethu ke namuhla naye ozosilethela igemegeme zothando Qhubekela impilo kubo ukuthi nje kimi ngithi okusala i-revenge ngikhokhile nami. Inkinga ke la isikhona ukuthi after that few weeks back a few weeks after into yenzekile I realized ukuthi ngikhulelwe. Sure. And uma ngibala ngathi ingane akusiyo umuntu wami. Yalo bhuti. Ekamngani wakhe. Ekamngani wakhe. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ujabule umuntu wami nalezi zinto abezenza zokuthi alinyamalale ngama-weekend akasazenzi unothando angeke ngithi uguilt uqala ukungishaya manje mase ngimbone ngiphathiswa kweqanda ngoba nakho azi ukuthi ngiphethe ingane yakhe. Mana ke sisi khonto engifuna uyiqonda kahle la after usukwenzile lokho akwenza ngokuthi ulale nomngani wakhe isimo sabanjani endlini ngoba phela yonke into Asikubingelele sisi sikwamukele ohlelweni lwethu igemegeme zothando siyacela sisusazise igama lakho nanokuthi udabuka kuphi. Sanibonani ninjani ngizocela ukuthi bandla igama ngingalisho ngibe anonymous. Yes. Yebo. Siyazi sisuthi sibhalele la ohlelweni lethu igemegeme zothando. Sicela usichazele kabanzi ukuthi mhlawumbe yini le office ukuthi sikusize ngayo ohlelweni lethu. Indaba ende nje bhuti. Shuthi ke into eyenzakalayo ukuthi nginomuntu wami. Umuntu wami ngihlala naye endlini futhi nje sesiphushile iminyaka ngithi ifikile kwemithathu. Yes. Sizwana kodwa phela ube ngihlupha lapha nalapha. Yeah, njengendoda. Shuthi ngelinye ilanga ke komunye umgqibelo ngangikade ngisetohweni nje khona itoho engangilitholile ngoba ngumuntu obamba amatoho lapha nalapha. Mase ngibuya vele ngasendlini yabo kunendawo yobumnandi. Yes. Ngibuye sengithi awuthi ngibambe amabili. Mase umuntu oyishayelayo. Yes, yabo sengithi ngibamba nje amabili. Uma sengithi ngibamba amabili ngithi nje yabo ngisahleli. Kuvele kufike umngani wakhe. Yes. Hayi ngingammind kumngani wakhe ngoba vele ngimjwayele. Sekuqhubeke nje kube mnandi la ebumnandini kube mnandi. Adatse nami indaba yonakala umngani ke mayiseqale sefuna ukungishela ke useyangishela ke manje umngani. Ayi ngilweke umngani wesoka lakho. Yebo. Okay. Ngilweke mina ngilabo nje ngimgive ukuthi ngithatha kanjani. Idlula indaba bese ngisinqawuthi ngangisaphuza isavane u2 vele. So ngase ke ngahamba ke ngayendlini njengoba ngishilo ngathi ubude ebuduze nasendlini la isasiphuzela khona. Isizathu sokuthi uye endlini yini ushiye ubumnandi la? Ngicikwa nje lento ayenzayo lona ukuthi hawu usengithatha njengentombazane enjani ngoba nakho usiphuza usebona ukuthi mhlawumbe anginasimilo. Oh, okay. Sengiyahamba ke sengiyendlini. Ngifika endlini yabo uma ngingena hawu akukhiyiwe kodwa kunomsindo. Ngiphusha umnyango. Mangithi ngiyangena hawu ngayithela kubaba ngibone. Ngayithela kubaba ngibone. Ngifica umuntu wami ubhizi futhi le ntombazane ngiyayazi yangasekhaya. Ngiyayazi babhizi. Futhi nje nala kwakugcwele amabhodlela phansi okusho ukuthi nje wade kusetohweni bebebhizi bephuza. Futhi nje ngayifica ikonzo iphakathi impela. Kusho ukuthi lo msindo owuzwayo umsindo wocansi. Yebo. Hayi angimanga ngisahlupha kakhulu into engiyenzile kwaba ukuthi nje ngithi yazini ngavele ngavala umnyango ngaphuma ngahamba. Bese ngibuyela khona. Manje sisi wami ngiyaxolisa ukunqamula ulimi ngalesikhathi ungena eminyango ubabona benza inkonzo le yocansi akufikelanga kuwena ukuthi mhlambe
bashaye noma mhlambe wenze ngaphelelwa something nje else? amandla futhi abangibonanga. Okusho ukuthi umuntu onganalo ulaka. Abangiboni, hhayi ngoba nginalo kwaphela amandla. Kwaphela amandla. Oh, alright. Shuthi vele ngavala umnyango ngaphuma ngahamba. Angazi noma bawuzuvaleka umnyango noma bawuzanga, kodwa ngaphuma ngahamba. Ubhuti lo wakubona. Manje indlela izinto ezenzeka ngayo. Nginokuthi abangibonanga. Oh yeah. Indlela izinto ezenzeka ngayo. Abakubonanga. Yes. Ish. Shuthi-ke ngahamba-ke ngabuyela khona eNkonka. Bese ngivele ngithi mangifika ngifice yena umngane womuntu wami usakhona. Alright. Mangifika esakhona umngane womuntu wami excuse me. Avela aqhubeka umngane womuntu wami avela ngithengele i-6 pack ke manje. Vele ngine stress mina. Yes. Hayi ngivele ngiqhubeke ngigibele phekwayo i-6 pack. Angisabuzi lutho ke manje, angisaphuziswa kukagama lo kade ngiwuyi. Biyangena noma mhlambe Angisafune lutho, ngifuna ukukhohlwa lento engiyibonile mina. Hayi ngigibele phekwayo, bagibela phekwayo then avela ibuyise le yankulumo yakhe. Vele naye akahlali kude ngala esikhona. Alright. Awu ngithi mina why not mayibuyisa lenkulumo. Mayethi asihambe nihambe naye. Kube ukuthi uyangihola ke kanjalo. Nami ke ngigcine ngimnikile because vele ngangidiniwe. Ngibuye ekseni futhi nje angifuna uqamba amanga, ngangingena guilt ngibuye ekseni. Okay. Because nje ngangingena guilt ngempela because nami ngiyamazi wenzeni. Ngibuye ekseni ngingamtshela umuntu wami. Futhi ngingambuzi nangelento eyenzekile, iqhubekela impilo. Kube ukuthi nje ngithi okusala i-revenge ngikhokhile nami. Inkinga ke la isikhona ukuthi after that few weeks back, a few weeks after into yenzekile, I realized ukuthi ngikhulelwe. Sure. And uma ngibala ngathi ingane akusiyo umuntu wami. Yalo bhuti. Ekamngani wakhe. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ujabule umuntu wami. Nalezi zinto abezenza zokuthi alinyamalale ngama-weekend akasazenzi, unothando. Ake ngithi uguilt uqala ukungishaya manje mase ngimbone ngiphathiswa kweqanda ngoba nakho azi ukuthi ngiphethe ingane yakhe. Mana-ke sisi, khona engifuna uyiqonda kahle la. After usukwenzile lokho akwenza ngokuthi ulale nomngani wakhe. Isimo sabanjani endlini? Ngaziba yonke into mina. Yabo because ngangingafune kulwa. Ngangingqena ukuthi mangisusa impi mhlawumbe umngane wakhe uzokhuluma. Yes. Bese nami mhlawumbe ngiba senkingeni. Yena. So ngangabe ngisakhuluma lutho. Yes. Isoka leli lakho mhlambe laba nakho ukuyisola kwisenzo elasenza. Angikhombisanga nokuthi ngiyazi. Ukuthi khona into engiyaziyo, khona into engayibonayo. Lona izenzo zalo molibuka linawo ufiphi lokuthi wababamba. Angiboni ngoba ngathi babedlile phela. Ingakho uma ngiconfessa kuyi njengoba ngifuna ukukhama clean. Yes. Ngifuna ukumqalela emuva ukuthi indaba isukephi. Azi ukuthi uyena oyisusile. Ubutshwala madoda. Nami ke ngase ngapay i-revenge. Okay. Kanti i-revenge yami izoba nalama results. Hey, ngiyakuzwa dadewethu. So njobula ohlelweni awusiphe indikima yakho ukuthi kahlehle ufuna sixazulule ngephi indlela lolu daba lwakho. Ngifisa ukuthi ngimbize umuntu wami noma but indlela ukuthi ngibhobozele lithumbu because ngisaba nokuthi size sichitheke lesisi indlela engine stress ngayo. Hlezi ngishawa uguilt manje ngimbone sengiphethe kahle. Babukele emakhaya siyazi ukuthi udaba lolu lunzima. Usisi usengazala emazingane engenacala. Kuthiwa uthando linamaqobo. Uma selinamaqobo usuke seliphungela emgqeni wothando. So usisi wenze i-revenge kumuntu wakhe wathatha isinqumo esingekho sihle sokuthi ayiphinzelele ngenxa yokuthi ubambe umuntu wakhe nomunye umuntu. Nakho ke senza lokho akwenzile. Kodwa ke imphumela ayisekho mihle ke manje. Ingakho ngithi uthando alunamaqobo. I-revenge ayibalekile uthandweni. Sikulona udaba ke lolu umlaleli mina umbukele emakhaya isixole sesajwayele radio babukeli.
Sizozama ukuthi silulandele kahle bese siqhamuka nesixazululo lalolu daba. Usilandele kwisiqephu sesilandelayo sesibili sesilandela lolu daba.